ngoba ke sengigidile ngisacela siqale nje lapha egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Kungaba doni manje esoniba. Oh, Jesus. Sisekonzeni abantu abasha angazi amakhola lapha emuva. Thank you, Jesus. Ashasa move. Oh, Nikhona kodwa ashasa nikhona. Danny. Hey, wesibala ungiphe lapho umphathe lapho. Into engcolile. Ngiyadinga kakhulu. Ngiyadinga amakhola. Asilutho ngaphandle kwani, asilutho ngaphandle kwani. Oh, Jesus. Ngiphe sibani ngiphe. Kungabantoni manje. Ngiphe. Amakaya watinga Magnifica Abeselega Toto Yashona Nikon. Funu bezona. Sisekonzeni abantu abasha. Wema khona. Emshopekithe. Obalumenge. Ekhala leliya. Engolileyo. Funu bezwa lapha. Sisengiyacela Nkosi. Amandla ngiyawadinga. Uma ngifika. Isilingo lapha. Salapha eSouth Africa. Awusiningiliwe lapha eAfrika. Amakolo. Ngiyashona.
앞에서 나와요. 한번 나와요. Where my call? Somebody know my call. Because you're about to bash Alena. If you not see quiet, better see a cowboy. See us on a break. Assholes. I break, see a quiet. See a quiet break. Almost see a quiet break. Pop in.
Yabo. Siatic, siatic. What's the what's? Number two, no, number two. See how. We are now. Number two. See how. One. What? Now you get it. See how bad man see how. What is it? Give your turn. Sit it tight. I go see me. They call the door. I separate. Quando você vai, Hallelujah! Samba,